Inguye, oh, uJesu Kristu inkosi. Ngizocela abazalwane kunesimemezelo esiphuthumayo. Kukhona abasuke bephethe umnikelo wezipho. Kuyacelakala ukuthi babonane nomama uMadube Ngwenya. Ngiyacela ukuthi nje lapha khona mawukuthi usekhona ngaphakathi nangeseza. Khaya lami ngizocela umama uye wavela laphaya angazi noma bambonile. Ngizocela ukuthi ningicelele oyedwa angicelele umama ukuze bembone. Ufike wawave isandla ngibona ukuthi bambonile. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela ubaba uNgwenya, Mr. M Ngwenya, ezosamukela Mr. M Ngwenya. Bese ngicela ebe elunga usisulindiwe undodakazi wala ekhaya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Okwamanje ngicela ubaba Mr. M Ngwenya ezosamukela. Ngizobingelela abaphathi bezwi likaNkulunkulu, ngibingelele bonke abafundisi bonke abagcotshwa abangaphakathi kwendlu. uNkulunkulu abathethwe umusa abandisele. Ngibingelele umphakathi wonke, umphakathi okhonile ukushiya izinto zawo wadela wathi uzoba ngaphakathi kwalo mndeni. Ngiyawubingelela. Ngibingelela umakhelwane nezihlobo zakwaNgwenya. Ngibingelela bonke abagcine bethintekile basondela bazosiduduza. Ngibingelela wonke umuntu ophumelele ukuba la. Kuncane ukwamukela. Ngizomukela abazalwane abangaphakathi kulendlu. Bazalwane namukelekile. Nizizwe namukelekile, nizizwe nisekhaya. Ngiyazi ukuthi njengoba nigcwele lapha ngaphakathi endlini nizotshala induduzo. Ngenhlahla enkulu kaNkulunkulu. Lo mhlabathi enizotshala kuwo vele unothile, umhlabathi ovundile. Uzokwazi ukuyamukela le mbewu enizoyitshala.
umndeni owazanayo noNkulunkulu lona, umndeni omhloniphayo uNkulunkulu lona, umndeni oqondayo ukuthi noma ngabe kuthiwa kunzima kanjani ukwehlelayo kodwa kusekuyicebo likaNkulunkulu. Ekugcineni ukuze ukwazi ukubonana noNkulunkulu kufanele udlulele. Awukwazi ukuya ngalela ungadlulile la. Manje ke umndeni okwazi ukusamukela leso simo, umndeni okwaziyo ukuthi njobe sila, njobe nifikile nizotshala le mbewu enitshalayo eyinduduzo, izokwazi ukuthi iwele emhlabathini ofanele. Noma ke kubuhlungu kunzima kunjalo kodwa ke bazalwane umndeni wakwaNgwenya wenemukele siyanemukela. Khululekani nikhiphe konke enifisa ukusho ngaphakathi enhliziyweni zenu enikwazi enifisa ukutshela lo mndeni. Namukelekile ningakusho. Ngiyabonga. Ngibona umsindisi ngiyacela ukudlulisela kusisilindiwe egameni lenkosi yethu Jesu bese ube ulunga umculo wasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa sisazoya ezwini emva komculo. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Wahamba nathi, wahamba nathi, wahamba nathi, siyabonga. Wena wahamba nathi, wahamba nathi, Angibabingelele bonke abazalwane egameni elihle likaJesu Kristu. Amen. Amen. Kuvuka lo mhlabelelo othi wahamba nathi ngoba iqiniso lithi uhambile nathi. Ngibheka emuva ngiyazi ukuthi ngizofunda umlando kodwa ngibheka emuva
ukuthi ubaba wahlaselwa zigebengu ngo-1978 abaningi babengakazali. 1978 December washawa yi-stroke. Kusukela ngo-1978 December uhambile nasi stroke kuze kube manje lapho inkosi simkhumbula khona. Manje khona ukuthi kukho konke uhambile ngathi. Kuyiqiniso khona ukuxebuka kwenyama kuyona into elula, kodwa iqiniso uhambile nathi. Ngizofunda umlando. Umlando kaBafana Enoch Ngwenya. UBafana Enoch Ngwenya wazalwa ngomhla ka-21 kuJuni 1945. Wazalwa endaweni yaseNgwavuma. Ezalwa nguDolika Mdluli noNgqomolo Ngwenya. Ubeshade noNtombi Nkwanyana. Isikhathi esiningi uNtombi basathi igama lami kade akulona igama lami, igama likamama elisepasini. So-ke umama uNtombi Ngwenya Mankwanyana. Udlule emhlabeni ngomhla ka-2 kuDisemba 2025 bekulesibili kulo leli viki ngemuva kokugula isikhathi eside. Into eyenza ukuthi sithi ugula isikhathi eside ingoba ubehamba nakho kusukela ngo-1978 December. Kodwa kwagcina sekumlalisa phansi iminyaka emithathu. Wabusiswa ngabantwana abawu-9. Okukulaba abawu-6 sebaba senkosini. Wabusiswa ngabazukulu abawu-13 kanye nesizukulwane esiwu-24. Sithi nje sibonge kakhulu kuba nawe Ntimande Bambulunye mageza ngobisi abafokazana begeza ngamanzi emlanjeni. Babuya Thuniswabo Mgwenya obomvu ngaphansi kwentolwane. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Ukuhlabelela kuyangithokozisa. Odabukile uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyacela ukuthi abazalwane besondele ngaphambili abazodumisa before siye ezweni lenkosi. Mabesuka nje sobe sisicela ubaba Apostle Dr. SD Sibandi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ikhona indawo emthimeni omkhulu.
Oh
Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angithobeke ngibingelele umndeni omtimande ngesimo esihlangene ngaso uNkulunkulu sihlanganisile. Ngiyabingelela kakhulu emndenini, ngibingelele izinceku zikaNkulunkulu ezikhona la. Ngibingelele bonke obaba, omama, intombi nensizwa nabancane kakhulu nomakhelwane, ngoba omakhelwane basemqoka esimweni esifana nalesi. Abakwazile ukuthi ngaso sonke isikhathi bahlala nomndeni kuze kube usuku lwanamhlanje. Ngibingelela nonke ngesivumo esikuFilipi chapter 2 verse 11 esithi uJesu Kristu inkosi. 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 Uma sifunda-ke lapha kwabaseFilipi uverse 11 liyasitshela ukuthi izilimi zonke ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Ngakho-ke uma sithi uJesu Kristu inkosi sinikeza uNkulunkulu udumo ngenxa yegama alinikeza indodana yakhe elingaphezu kwamagama onke akhona, lingaphezulu, liyifa elingaphezulu ngisho nakwelezingelosi. Sidluleke lapho sihlangene la, sibonge kakhulu Baba uMntimande usesamukelile ngoba besingeke senze lutho engakaqhamuki. Kubhaliwe-ke kwiprogram yethu ukuthi ngingubani, asikho isidingo sokuya lapho ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ngicela ukufunda izwi engiduduza ngalo umndeni ngaphambi kokuba ngingene ezwini lethu lanamhlanje. Phela owami umsebenzi ukukhuluma nathi bazalwane esiphilayo, umndeni ozokhuluma ngobaba uMntimande umzimba wakhe olele la. Mina okwami ukuthi sikhulumisane thina esisaphila ngoba indlela yethu sonke lapha. uJob uthi iminyaka indosana esele ngihambe uhambo engingeke ngisabuya kulona. Mawufunda amaHebheru 9 verse 27 lithi izwi lenkosi kumiselwe kubantu ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kube ukwahluleka. Ngenxa yalokho-ke kufanele siqwashisane, sidodisane, sixoxe ukuthi uma lolu suku lufika kimi lufika kuwe siyobe silulungele na, lulungelwa kanjani. Ngithanda ukududuza umndeni ngo-Isaiah 41 izwi lelijwayelekile, kodwa-ke uma kunje uyadinga induduzo nangezwi olijwayele ngoba-ke kube ngathi lisha. Uverse 10 noverse 13 uthi ungesabi ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Verse 13 ngokuba yimina uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene, nothi kuwe ungesabi, mina ngiyakusiza. Message-ke uNkulunkulu anginika yona ukuthi nginikeze umndeni
obhambolunye ukuthi bangesabi ngelinye ilanga uma isikhathi sikaNkulunkulu sesifikile siyakholwa ukuthi sombona ubaba ngale sekudatshulwa ngoba okusemqoka ukuthi umuntu alale esenkosini uJesu. Ningapheli amandla, uNkulunkulu nani kukho konke. Ngiyakholwa nibonile kuze kube manje ukuthi uNkulunkulu ube nani. Uyena-ke uNkulunkulu wethu, uyena osiqinisayo. Sadinga ukuqiniswa ngalesi sikhathi. Ngikhumbula uJesu eseGetsemane ebhekene nokuya esiphambanweni, lithi iBhayibheli wayekhuleka ese-weak. uNkulunkulu wathuma ingelosi yafike yamqinisa, izithukuthuku zakhe zase zibonakale ngathi zingamathonsi egazi. Ngakho ngithi umndeni-ke awuqine, uNkulunkulu uyasisekela ngesandla sakhe sokunene ngoba uyena obamba nesethu sokunene athi ningesabi. Ngizodlula-ke bese ngingena ezwini lenkonzo yethu yanamhlanje esithola kumahubo 139 uverse 16. Amahubo 139 uverse 16. Amahubo 139 verse 16. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kufundeka kanjena kuverse 16. Amehlo akho angibona ngiseyihlule. Zonke izinsuku zami zalotshwa encwadini yakho, zanqunywa lungakafiki nolulodwa kuzo. Ngicela ukuthandaza. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka ngalomzuzu. Isikhathi sakho lesi ukuba ukhulumisane nempilo zethu ngomoya wakho ingcwele. Ngiyathandaza ngempela Nkosi ukuba nami ngihlale phansi ngilalele, usebenzise lo mzimba ukhulume ngawo ngoba ushilo ezwini lakho wathi ingcebo yasezulwini uyibekile kulolu daka, ngelinye ilanga oluzodilizwa luthwala inhlabathi ngesifuba. Ngiyacela-ke Nkosi ukuba sibe kumoya, sizwe lokhu umoya kukhulumayo. Nduduze phelele, duduza nanku umndeni. Ngiqalekise yonke imimoya, amadimoni, amandla obumnyama wanasabelo kuleli khaya, kuleli tende, yonke indawo. Sithi uSathane akanamandla ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 18:18 ukuthi engibophe emhlabeni kuboshwe ezulwini. Ngibopha wonke amandla esitha kwaphonse esihogweni. Moya ongcwele ethatha indawo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngalolu nalolu suku bevukile abenkosi etothiswe ubukhosi bayo sebebuthwa ababizwa Oh,
Ngibona ulikhona usuku lapha amagama eyobizwa. Umbuzo omkhulu uthi elakho nelami ayobe khona na. Izwe silifundile amaHubo 139 verse 16. Amehlo akho angibona ngiseyihlule. Zonke izinsuku zami zalotshwa encwadini yakho zanqunywa lungakafiki nolulodwa kuzona. Isihloko ke senkonzo yami sithi izinsuku ziyanqunywa. Izinsuku ziyanqunywa. Leli vesi ke lisifundisa ukuthi uNkulunkulu usaze sisengamahluli. Ihluleke into esisuke singakayiboni. Nomama olithwele isisu sisuke singabonakala. Ngiyadabuka ukusho ukuthi kunabantu abaphilayo abahambayo abangamathuna ngoba bakhipha lawo mahluli. uNkulunkulu ufakile umphefumulo wakhe immediately umuntu ebayihluli. Uthi umbhali waleli hubo uDavid amehlo akhe angibona ngiseyihluli. uNkulunkulu saze sonke la sisengamahluli. Waseloba izinsuku zalo naloyo wasebeko lokugcina ukuthi ngeke adlule la. Izwi likaNkulunkulu indalo yonke iyahlonipha. Mawufunda amaHubo 104 lithi izwi lenkosi wakhuza ulwandle, wakhuza amanzi, ehlintaba ngoba mawufunda uGenesis 1 verse 1 ithi umhlaba uyihlane umbozwa amanzi, wawakhuza ngezwi, athutheleka amanzi ayokwakha ulwandle, amile ngenxa yezwi lakhe. Angasuka noma nini asimboze sonke la, kodwa ngoba ahlonipha izwi awakwazi ukwenza lokho. Kwenziwa yini indalo yakhe engabantu esidalwe ngumfanekiso wakhe, izwi lakhe singalilaleli singahloniphi na. Yingakho ke sithola izwi elifana naleli ukuthi insuku zomuntu zanqunywa, zabekwa, kwabekwa lokuqala nolokugcina ukuze angadluli. Ekulibekeni kwakhe ubekile futhi ukuthi siyohamba kanjani emhlabeni. Ngingasuka la ngiyalinganisa kusekhaya ngithe ngiyahamba ngijahe eThekwini ngiyahamba kanti ngoba imoto kufanele ngishayisane mhlambe nayo lapha eCrossing isiwulwelile impolozi wakhuluma umhlaba ungakabibikho ukuthi ngofa kanjani ngotatazela ngishiye yonke into ukuze ifike ngishayisele imoto ngihambe emhlabeni ngoba alukwazi ukudlula usuku lunqunyiwe. Okwethu ukwamukela sithandaze simcela uNkulunkulu asiqinise ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuhlubuka kwenyama enyameni. Sesizale sithi sinezingane kodwa iqiniso lithi akuzona ezethu ngoba manje seyilanda akaceli kuwena uvele ayithathe. So ke izinsuku zethu ke zinqunyiwe kwabeko lokuqala nolokugcina. Ngifuna ukudlula kule ndaba ke ukuthi uNkulunkulu usaze sisengamahluli. Kanti kahlehle mawufunda uJeremiah chapter 1 verse 5 usaze engakasibumbi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umbuzo ukuthi uNkulunkulu umaze nini umuntu. Jeremiah 1 verse 5 ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi ezizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti ezizweni. Singcwelisiwe sifike emhlabeni. Singcwelisiwe sise ezibelethweni zabazali bethu. Ebesaze uNkulunkulu engakasibumbi. Kusho ukuthini ukuthi usaze engakasibumbi? Mawufunda uIsaiah 43 lithi ngikubizile ngegama ngowami. Lamagama ethu esicabanga ukuthi siqanjwe abazali sawanika uNkulunkulu singakafiki kulo mhlaba. Ngoba kazange azi umoya emoyeni kodwa waze umuntu emoyeni. Ngeshwa ke thina sonke asinikwanga ingqondo yokukhumbula ukuthi sithunyiwe sisuke ezulwini. uJesu yedwa ozaziyo nowafike washo wathi ngithunywe ubaba. Kanti iqiniso limi lithi sonke njengoba sila sithunyiwe masila emhlabeni. Kuzofika usuku la uzoma phambi kaNkulunkulu akutshele ukuthi intando yami kwakuyile kwenziwe yini ungayenzi na. Bekukuhleke busisi umuntu
ozoyifuna intando kaNkulunkulu esaphila emhlabeni ukuze ayenze. Ingakho umthandazo wenkosi esawunikezwayo uthi mayenziwe intando yakhe emhlabeni ngoba yenziwe ezulwini. Izokwenziwa ubani? Izozenzekela? Cha, izokwenziwa yilo naloyo ophilayo emhlabeni. Ingakho-ke kuhamba kufika isikhathi sokuthi umuntu adlule emhlabeni abuyele lapho ephuma khona ayozilanda ukuthi wenzeni kulo mhlaba. Ngiyothi ngenzeni mina, uyothi wenzeni wena. Uma sila emhlabeni sifana nomuntu ohambile osebenza eThekwini noma eGoli esebenzela umndeni wakhe, kuzohamba kufike lesi sikhathi esibheke kuso sikaKhisimusi abuye ezemndenini wakhe. Mayebuye vathazelela mbathe ngaphethe lutho ziyothini ingane. Sofika siphethene ezulwini. Sothi senzeni emhlabeni na? kuNkulunkulu wesonke siyafana. Akekho ngcono kunomunye. Ngizongixolela-ke abefundisi ngoba ngiqale kubona ngoba ngiyiwe umfundisi nami. Phambi kaNkulunkulu thina befundisi asilutho, inina abazalwane enuwutho. Ngizoyichaza-ke ngoba ijulile. Inina enisiphakamisayo singabefundisi bese siyaphakama sizibone singcono kunani uNkulunkulu abeseyasuka. Manje sesukile uNkulunkulu ngoba akamfuni umuntu oziphakamisayo. Iqala indoda isikhulekela abantu abasasindi, isiyahamba iyofuna ezolekelela ngakho, isisebenzisa imithi. Kanti indaba yonakalephi empakamweni. Sonke singamaZulu la noma kukhona ongeyena singamaZulu sise-South Africa. Ngifuna ukusho lento. Siyayazi imfuyo umuzi othile mawufuyile. Umbuzo uthi ubani osemqoka phakathi kwemfuyo nomelusi? Ubani osemqoka phakathi kwemfuyo nomelusi kuleli khaya? Imfuyo angithi nasezulwini kunjalo. uNkulunkulu abazalwane basemqoka kunabefundisi. uNkulunkulu uma umfundisi engayenzi intando kaNkulunkulu kulula ukumgudluza avuse umuntu. Niyalazi ibhola. Uma lingenzi kahle iqembu kuxoshwa abadlali abawu-20 something noma kuxoshwa ucoach. Kunjalo-ke nakwelikamoya. So uma mina njengomfundisi ngingamele uNkulunkulu phakathi kwabazalwane uzoshaya mina avuse umuntu ngoba sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Ngakho-ke uNkulunkulu sinika umsebenzi sonke njengoba sila emhlabeni singeme sonke epulpiti sishumayele, kodwa yilona loyo ngenkambo yakhe kufanele amveze uJesu owamfela esiphambanweni. Ngoba yileyo nto esizele la John 3:14, njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlanu, kanjalo nathi simele ukuphakamisa uJesu kuba yilona loyo obheka kuye asinde. Kunabantu abadalelwe ukuthi bayosindiswa ngenxa yakho. Umbuzo wami uthi uyayisebenza yini into oyithunyiwe na? Ngoba ngelinye ilanga uzothi mawufika phambi kaNkulunkulu akukhombisa abantu athi ababona laba bantu uthi yebo Nkosi. Athi bayaphi usibone isihogo bayisihogweni. Athi ngangidalile ukuthi bayophenduka ngenkambo yakho. Kodwa uzange ulimele igama lami bajoyini ushone khona. Luyeza lolo suku uMalaki chapter 4:1 uthi luvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa ngabashela impande nakatsha. Usuku olulodwa liyoba insuku ezimbili. Athi kepha kunina verse 2 enilesaba igama lami kophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Athi notshekula njengamathole esibani. Usuku olulodwa lobe luvutha njengeziko kwabangamkhonzanga uJesu. Lobe ilanga liphuma ilanga lokulunga kwabamkhonza uNkulunkulu abamesabayo. Ngeshwa-ke singabantu abesaba abantu. Athi uMatthew chapter 10:28 ningabesaba abantu ababulala umzimba emva kwalokho bangenzi lutho. Kodwa mesabeni lowo othi esebulele akuthatha kuphonse esihogweni. Isihoga senzelwanga abantu, senzela uSathane nengilosi zayo. Ngeshwa kunabantu abathanda ukulalela uSathane kunomdali abazogcina esihogweni kanye naye uSathane. Uthi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakwazi. Saziwe kudala
izwe ngilifundile lithi wangibona ngiseyihlule wabeka insuku zami walibeka lokuqala wabeka nolokugcina. Sikhonza uNkulunkulu osaziyo ongavelanga wasidala wasiyekelela. Mawuliqala ekuqaleni leli hube ngilifundile u139 lithi Jehova uyangihlolisisa uyangazi. Usazi sonke njengoba sila. Mawuqhubeka lapha kwihubo 103 lithi incabango yakhe ingaphezulu kwezihlabathi zolwandle. So ngempela uyabona ukuthi akekho umuntu ongaqhathaniswa noNkulunkulu. Njengoba sihlezi sonke la sibancane kabi angikho sifikele 100 noma ke seqile kancane kodwa usibona sonke ucabanga ngathi sonke. How much more umhlaba ogcwele ama-billions abantu. Sonke uyasazi ucabanga ngathi sonke. Lithi ke leli hubo Jehova uyangihlolisisa uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami, uyakwazi ukuvuka kwami. Wazi ngisho ukuthi ulale wenzani. Wazi ukusho ukuthi ngoba usuvukile uzokwenzani. Wazi ngisho izinto ungakazenzi. Kathi uverse 3 uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami wazana nezindlela zami zonke. Ayikho into angayazi uNkulunkulu ngathi. Okwethu bekufanele sibe submissive uye. Simesabe, simhloniphe, silenze izwi lakhe. Ngithe ulwandle luyalenza izwi lakhe. Uma ulwandle lungaba nenkani lilungisa umuntu, lungasimboza sonke sife sonke semthanda. Kodwa lulalele izwi lakhe. Ngenxa yokulalela izwi, nathi simele ukulalela izwi. Uthi kuverse 4 ngokuba likhizo olimini lwami, Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Wazi yonke into esikhulumayo. Wazi ungakayikhulumi ukuthi uzothini. Uze azi ngisho umcabango. Athi wazi umcabango wakho usekude. Uyazi ukuthi emva ka5 minutes usukela manje yini mina nawe sobe sicabanga. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ukube sonke besizovuleka amehlo simkhonze lo uNkulunkulu. Ngoba wanikela indodana yakhe uJesu Kristu kuba zosifela esiphambanweni ngoba sonile. Uthe mayisingcwelisa singakaphumi saphumela esonweni sona. Base sithenga ngegazi lendodana yakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uthi ke kuverse 5 usizungezile. Yilona loyo phakathi kwethu uzungeziwe. Uthi ungizungezile ngemva nangaphambili wabeka isandla sakho phezukwami. uNkulunkulu usivikele. Bungeke ufike la engakuvikelanga. Bahambile abanye ngeCovid. Asiphili thina ngoba sihlakaniphile. Kodwa ngoba nabo kwasekufika isikhathi. Yini oyenzela uNkulunkulu nombonga ngayo? Yazi ukuthi into encane ongayinakile. Mongaya lapha esibhedlela eICU uzothola abantu abandwazile. Amehla bawavalile. Uyambonga uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukucwayiza. Into elula kangaka ukhipha imandla uvela ucwayize nje. Ucwayize futhi unganakile. Kodwa khona abangakwazi ukucwayiza bavulile nje amehla athula the. Uyakwazi ukubonga uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukuyendlini encane khona abangakwazi. Ngiyimagine lento ukuthi kubhlungu kangakanani uphila ubhekile ungakwazi ukuye toilet ubona umuntu ezokusiza ekusukule ecleaner ungene etathulweni zakhe ukuthi unyanya kangakanani kodwa uzokhombisa uthando kulesi simo kusona. Uyambonga uNkulunkulu wakho ngalokho na. Mhlambe wakhumbula lawa mazwi one day sekukuficile sebekushalazela abebengabangani bakho sebehambela kude sekusele ila ubona khona ukuthi ubani umuntu okuthandayo. Besingimthande lo uNkulunkulu osenzisa lezi zinto. Athi omunye hayi angikwazi ngike esontweni ngibhizi nomsebenzi. Unike ubani lo umsebenzi? Uyazi ukuthi angakwephuca manje lo umsebenzi ulambe. Uyazi ukuthi angakwenza uhlale kwi-wheelchair manje ungabe ungayi emsebenzini. Bekufanele simthande lo uNkulunkulu simkhonze ngoba ukhombisa ukusithanda. Wasithanda kuqala wanikela indodana yakhe uJesu Kristu. Maliqhubeka leli hubo athi umbhalo walo kuyangimangalisa ukwazi okunje ukuthi uNkulunkulu ungizungezile ngemuva nangaphezulu wabeka isandla sami. Uyasizungeza akakuzungezi ngoba umuhle kuphela. Ukuzungeza ngoba isidalwa sakhe. Ukuzungeza ngoba ekuthanda.
yini wena omenzela yona kulomhlaba. Athi verse 7 ngiyakuyaphi ngisuke emoyeni wakho na? Ngiyakubalekela ngimuke ebusweni bakho na? Uma ngikhuphukele ezulwini wena ulapho uma ngehlela ngendlala icansi lami endaweni yabafileyo nalapho khona. Ukhona ezindaweni zonke. Kwabaleka uJona ethunyweni iNiva wabalekwa eTarashishi. Sebalekile ngene emkhunjini wathuma umoya wakhe. Washo ukubawisa. Angixoxe yonke badinga bemthathile bemphonzo olwandle. Ngoba kukho la ungaya khona ubalekela uNkulunkulu. Wahlela inhlanzi eyamgwinyayo enkulu. Kodwa ayangamhlabaza, ayangamudla, ayamgwinya nje. Mawufunda kahle iBhayibheli umoya wakho waphuma wangena esihogweni. Ngoba uyasho kuJohn chapter 2 uthi ngise endaweni yabafileyo ngathandaza ngakhala umkhuleko wami wangena endaweni yakhe engcwele. Ngoba noma ngabe ukuphi umukhala uyezwa. Ngoba yikho into ayizonda njengenyembezi kumuntu. Ingakho entweni zonke azibalulayo ukuthi uyozenza ngale sesifikile ekhaya uthi ngosula inyembezi zenu noma. Can you imagine uNkulunkulu angimazi ungakanani mkhulu kanjani yobhuqa noma kodwa emkhalala ukuze alingane nami nawe kodwa into esemqoka ukuthi uyosula inyembezi zethu. Namhlanje emndeni siyakhala kubuhlungu baba umntimande ohambile. Kodwa likhona usuku lapho niyosula khona inyembezi. Nisulwa uNkulunkulu uqobo lwakhe hayi omunye umuntu. Engasuli nina nodwa esula thina sonke ngoba lento esihlangene ngayo namhlanje ila kwangwenya namhlanje kusasa ikimi ngaleli yalanga ikuwe. So into ekhona eyenzakalayo kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu uzosula inyembezi. Ngendlela akasithanda ngayo usizungezile ngemvana ngaphambili. So akukho kumbalekela ukuthi uthobe phansi kwesandla sakhe esinamandla. Uke ubone ukuthi noma ucabanga ukuthi uke unyathela intuthwane ungayizwa nakizwa uyibulala. Sinjalo kuNkulunkulu. Uma esefuna nje ukukubulala wenza into ekubala abanye kuthiwa kuvele kuvaleke ukuphefumula uthi aphefumula angaphefumuleki. Awucabanga ukuphefumula njengoba ngimile la ngiphefumula kangaki. Angimala ngikhipha imandla kodwa manje sekufuna uvela uvala umphefumulo. Asimkhonzi ngani uNkulunkulu wethu onamandla kangaka. Asimkhonzi ngani simnikeze uthando simnikeze isikhathi. Uthi verse 9 bangithabatha amaphiko okusa ngiye ngihlale emkhawulweni yolwandle nalapho isandla sakho sikhona siyakungihola. Sikhonza uNkulunkulu osinakayo. Sikhonza uNkulunkulu osizungezile ngemvana ngaphambili. Khumbule ithimi yethu ithi izinsuku ziyanqunywa lungakafiki nolokuqala uyazazi yena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masiya kuJob chapter 14 lithi izwi lenkosi umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe emfushane igcwele ukuyaluza. Siyayaluza sibhizi senza lokhu nalokhu. Nanokuthi sikhona namhlanje yilo naloyo ushiya izinto zakhe ezithize ngathi mayezibala umndeni ubone ukuthi awusibani bani kanti uyangithanda uyeke lokhu nalokhu kweza kimi na. Ngakho-ke imihla yomuntu ozelwe ngowesifazane igcwele ukuyaluza. Uyavela njengembala bune ubaleka njengethunzi angemi. Uma imihla yakhe inqunyiwe umumo wayo kwezinsuku zakhe ukuwe ubekile umkhawulo. Itotal yezinsuku zomuntu ila isandleni sakhe. Njengoba sibaningi kangaka lo nalo izinsuku zakhe zisesandleni sikaNkulunkulu. Ngenxa yothando lwakhe wasithumelela indodana yakhe ukuba sikholwe yiyo. uNkulunkulu ulithandile izwe ukuba yilo naloyo okholwa indodana yakhe angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Kodwa ongakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ukungakholwa kukodwa kuyisono phambi kaNkulunkulu. Ukungamkhonzi uNkulunkulu kuyisono. Ungathini wena and futhi kuyenzeka uyizala ingane yakho ithi ingakhula ihlakaniphe ikushiye ikulahle ingakwazi nokuthi umzali. Uzwa kanjani kuNkulunkulu elahlwa yithini esidalile wasibumba na? Ngoba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ezweni kuba yahlulela izwe kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo.
usindisiwe na. Igama elilulayo, yazi ukubaningi abantu abasindisiwe kodwa bahlukene nezono. Umuntu osindiswayo uyahlukana nesono. Izaga 28:13. Ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Okholwayo yiyo indodana kaNkulunkulu akahlulelwe, kodwa ongakholwa usahlulelwe lokho engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa. Uyiseke uyayithanda indodana yakhe uJesu. Unikelile konke kuyo waze wayinika igama elingaphezu kwamagama onke leli silokusilisho sithi uJesu Kristu inkosi. Angiphoqi umuntu ukuthi alisho. Kodwa mali ithi izwi lenkosi kuverse 11 Philip chapter 2 zonke ilimi ziyovuma. Khona ilanga oyolivuma leli gama lingaseyo ukukusiza. Uma ufunda abaseRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uzosindiswa. Namhlanje ungayeka ungavumi, kuvume laba abambalwa. Kodwa luzokufika usuku lapho uzokukhumbula lolu suku ukuthi kube ngavuma. Ngoba ukuvuma kusho ukusindiswa. Ukukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kusho ukulungiswa. Ukulunga okungaveli ngokuthanda komuntu, ongesikhono kwemvelo, kodwa ukulunga okuvela ngoba ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu. Kodwa bengakuncenga nje ukuthi bekuzokusiza ukuthi mangithi uJesu Kristu inkosi usho nawe, ngoba wazi uzohamba nini emhlabeni. Kuthi usuku lwakhe lunjengesela. Njengoba ngimila ngenzeka ukuthi ngime okugcina phambi kwabantu. Ngenzeka ukuthi umndeni wami ungilindile ekhaya ngisezufika. Kodwa ngenxa yokuthi ngisho kaningi la ngathi uJesu Kristu inkosi, ngiyongena ngigijime ezulwini. Uma ke ungafuni ukungena kalula ezulwini, ngoba ungafuni ukuthi uJesu Kristu akuyona into yebandla le. Into eseBhayibhelini yamabandla onke. Kodwa akekho ophoqa omunye ukuthi uJesu ngime eminyango ngiyangqongqoza. Othandayo avule ngizongena ngidle naye ngihlale naye. Kodwa futhi uma ungathandi okwakho lokho. Kodwa okubuhlungu khona le ndawo la kunekhwaya elikhulu, hayi sibancane kabi. Khona ikhwaya elikhulu alipractice iculo lakhona. Alikho futhi ibhimbi. Hayi alikho ibhimbi. Mawufika nje uyajoyina. Lithi leli culo lithi maye maye maye. Kuthiwa kuyakhalwa kugedla amazinyo. Impethu yabo ayifi. Uzofakwa into eyodwa nje. Awuthandi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Angikuphoqi, kodwa ngikutshela imiphumela yokuthi uma ungasho awusindiswa. Ngoba ufundwa abaseRoma 10:13 lithi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Ngakho ke uma ngithi uJesu Kristu inkosi, nawe ungasabi ukusho lokho. Nginombuzo ke ngiphetha ngawo manje. Liyini ithemba longena uNkulunkulu nxa inqunywa lapho uNkulunkulu esusa umphefumulo wakhe na? Job 27:8. Liyini ithemba lakho uma kufika usuku olufana nalolo olufikela ubaba? Liyini ithemba lakho na? Numeri 32:23. Kepha uma ningenzi njalo, bhekane nonile kuJehova, yazini ukuthi isono senu siyakunifumana. Isono siyamfumana umuntu. Lisho ukuthini igama lokufumana? Igama lokufumana lisho ukuthi isono sizokufuna wena ususibalekela, kodwa sizokufumana. Kwakumnandi usenza. Sizokufuna ngithi uyise waso wena. Uyise waso sizokufuna, isono sakho sokufumana uma ungalenzi izwi likaNkulunkulu. Njengokuba ngishilo uma ngiqala ngathi amaHebheru 9:27 umisela ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwahluleka. Nansi indaba sengiyaphetha. Angivali iBhayibheli, bayathanda abafundisi bahle beyaphetha. Kanti usazokhuluma 30 minutes. Ngiyaphetha ngempela ngale ndaba. Kunomunye ubaba ngaphedla ngezwe. Ngizosigodla isibongo sakhe, angikhulumi ke inganekwane mina mangimba. Wayesacwa entshontshe inkomo zemizi yabantu. Hayi ezintshontshe bemazi bemesaba. Ngithi phela khona lento ukuthi abantu bagqile bahambe inyanga. Nami phela ngasindiswa ngake ngaya
ise umfana sahlasela inyanga ngapha nomngani wami kwamhlaba yalingana esizokuthiwa ayadodisa isibhamu singene. Hawu baba siyeza udumo lakho kuthiwa isibhamu singene. Athi hayi bafana bami ngizomsebenza ngeke singene isibhamu. Imalini washo sathi ngaphambi usebenzeke baba. Asibone kwenta isibhamu singene ngase ngisikhipha. Ngasikhokha. Hayi mfana wami ungangidubula. Awu kanti siyangena kuwe. Hayi baba sala kahle. Basibuyisela endaweni yaso sahamba. Ngoba abantu ziphelile imali bethi bayagqirha. Bagqirhela ukungadutshulwa. Kodwa yena lo othi uyagoma uyasesaba isibhamu. Kudlalwa ngathi nje ngemali. Ungagoma wenze yonke into khona usuku ongeke uligomele. Usuku lokuhamba emhlabeni. Hayike lo baba wayintshontsha ke inkomo zabantu wayidayise ngendlela yakhe lwafika usuku olungalini. Kodwa aliqalanga lamthatha wagula. Wagula kwakubi waqala wathuma umndeni wakhona. Ake ningibi wathi hayi qala wathi indlela ngiyibona. Zingivimbile inkomo zakwamkhize. Ake ningibizele umndeni wakwamkhize ngiqolise. Muphi umkhize na awusho ubalanda bathi babefika sekuvalela ukukhuluma ngasakwazi ukukhuluma. Baphuma mabephuma egate athi babuyiseni siyakhuluma. Bathi bangangena nya. Hayi babona ayikho lento bahamba. Aphinda athi uvinjwe inkomo zakomunye wayibala imizi. Mayifike ngokufuna ukuxolisa angakwazi ukukhuluma. Ngithe isono sakho sokufumana. Hayi siyakufuna sikuthola. Mase kufika isikhathi sokuyoma phambi kaNkulunkulu. Uyothini wena? Liyini ithemba lakho uma ungenayo uNkulunkulu na? Cela ninikeze ubaba umfundisi umthembu akhuleke. Sekufikile emaphethelweni enkonzo. Ngiyabonga. Baba wethu onamandla onke, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga ukuthi usithandile kangaka wasipha leli thuba. Siyakhuleka Nkosi ukuthi izwi lakho noma usuthule ukukhuluma kodwa linkeneze inhliziyo yethu. Masinikeze ukuthula Baba singavumanga phambi kobuso bakho. Yiba nathi Baba usilondoloze. Siyabonga ngenkonzo osusenzele yona. Qinisa-ke umndeni phakathi kwekhaya omakhelwane nezihlobo. Sikhumbule Nkosi ukuthi lokho esikuzwile siyokwethulelwa ngakho. Siyawubonga umusa wakho nothando lakho luyingcele. Ngegama likaJesu Inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Uyisela kumphathi wohlelo. Nkosi yami